Lwane sihlabelele 102 egameni lika Jesu. Amen. O Nkosi ulidwala lami, kuwe nangiyona mathela, useke lumphefumulo wami, angisena kuthuthumela, mase ngikhuzuke edwaleni, ofana nembaza yolwandle namaqobolondo okwini, omile alahla ngaphandle, amaza ayangikhukhula, mase ngihlukana nedwala, okwami ngingena kwahlula, masinya ngiyakudangala, anginakuphila ngokwami, ngifile ngifanele umlilo, ngiphelelwe ingaku yami, ngimunce Nkosini impilo, ngibonga umusa nenhlanhla, usilo ozayo kimina, ngomamkela ngikumlahla. Hallelujah, uyongigcina. Hallelujah. Mase bazalwane